Jehova, uthi bayathuthani? Ngizothini into mina ngizothanga nje lokho kubiza kanje. Umngani. Chomi. Izithini mngani izanazo izanazo. Khohlwa ke lezo we ongiphathele esishisayo isigaqa ntombazana njengamanje. Uzuloso ngabile wena ngane kaMasibisi ikhulelwe. Labe egasha ngayo solo lokho esento lezi nje ingane yakhe yona iyitshitshi. Ngokuzibona mhlabanye. Uyakutshela yabani all ngobila lo maziyo nawe. Wena ngisasicela xoxalo ngakubona ukuthi kubiza kanjani njengamanje la. Yazi ungakubona. Uthi lo suka la uthuthela ngizothenela ba angazi. Yena ngakhulisa isigaxa ngiphathele sona yini? Kunamanga wena. Yeah, Hominangi Yoshi Simpe Pemsam Fuga Lopsilami Hominangi Yoshi Simpe Pemsam Fuga Tongalam Hominangi Yoshi Simpe Pemsam Fuga Lopsilami Sila maketu bumnyama kuvela ukukhanya wetlo sila maketu bumnyama kuvela ukukhanya wetlo sila Velu kanya Highway Dozila Ngashwele Umafula valiwe Hey, Mama Sullivan. Ay bangene. Awuthi yomlanda. Wekela uthi ngiyakubiza njalo. Ma. Wekela ungazongihlanyisa mina. Lokhu impilo yodade ngo6 ntambama muzi zonke sisonke Yinobhizi nayo la phezulu. Ayibo ntombazane sikwazi ukuphendula manje wena. Suwafoma gele. Angitshela yini umsebenzi wakho la endlini? Ngifuna ungitshele kahle. Yini umsebenzi wakho la endlini? Into yaziyo uya esikoleni, uyabuya, uyafubela, uyahamba uyolala. Awusangize ngishithiye nje wena. Ngifuna ngisho ubhuti wakho andi. Umuntu ohamba usuku lonke la endlini. Abuya phethe something la 14 ukuthi sini. La wena ngalenge uzongitshela ngoAndi. uAndi lo cabanga ukuthi yona akayona ngaphandle. uAndi lenyanga ubamba intolo zabantu, abamba abantu inkonzo ukuze enzela le ndlela usisale isihlipho. Uthatha into zabantu enzenza le ndlela isihlipho. Ungalenge nje uzongitshela ngoAndi. Ucathi unindaba abangaphathi bemizamo. Welcome to party. Ngizokuzwa ngithaphathe.
ngabe lento angitshela ukugela iqiniso hayi kodwa noma sekunjalo njengoba andilehamba emnyango phambi usuku lonke le mali kodwa iyona le esifidayo la endlini iyona lesiprovedelayo la endlini Uvuke ekseni ngiwumongameli nami ngibisicebi imali ingapheli uvuke ekseni ngiwumongameli nami ngibisicebi imali ingapheli uvuke ekseni ngiwumongameli nami ngibisicebi imali ingapheli Amadoda ubongo usufikile usenze ufike ithatha ile lenkinga yazi kodwa nje ukuthi isheshe sibe ngicela mana khona bengisaphuthuma manje waphela ngangibheke wena njengoba lesasihlala esokukhosi ngoba ngangidinga ukuthi izinto zami ungihlephulele phela emsebenzini yami ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngibe ngifocus kulokhu kodwa-ke manje kubona ngathi umsebenzi wakho nginike wona isihlaleni ngathi usuyihlenze zakithi. Okay, usephezodaba kube usephezodaba. Nami ngizocela nje ukuthi ngicacise kakhulu lokho kwamaphesenti. Ukuthi nje nginconzulele noma amathathu ukuthi ngithatha la u-70%. Ukuthola ukuthatha u-30. Manje kuyinkinga nokuthi abantu sebesondela nasemnyango manje ubuhlungu kakhulu ukuthi le tende lami lifile kodwa bengilindele ukuthi ozokuphethuwala ngilindela khona ubuhlungu ukuthi nabantu sebehlala phandle kodwa-ke bengicela ndoda ukuthi ngizame ukuthi ngikheqise ngithathe yazothendela kwamathathu yazwakala kodwa kube inkinga eyodwa amadoda akunikeza u-70% lofuna ngothatha ubheka kodwa futhi ungakwazi ukuphinda abantu ukwazi ubakhokhela kahle ngakuvumela ukuthi uthathe lo-7 futhi unangeke hayi inkinga angiyiboni ukuthi ingaba khona ngoba uma nguthathe 70% ngizokwazi ukuthi into eningi ukuthi ngisheshe ngizikhafe yabo bese ngibona into inkinga abafulani yonke into nje ngikahle mfowethu ngoba nje ukusebenza nawe ngiyazi izinto engiyikhona ayikhonze ake ngidisappoint mnganami nje lisebenza ngebusiness kade saqala ibhizinisi futhi ubambe kanjani kumnandi mfowethu hayi kumnandi ukwenza ibhizinisi nawe awuhle kakhulu sithemba ukuthi uthayile ngosokuyithatha uzama ukuthi anyuke phela ungaqili umfazi kuphela ngoba ngiyazi uphethe kahle lapha wasayikhuluma lo ingane uthi mfazi uthi ibhizinisi lapha usuqinise indawo zombili hawu ungasabe ubhubese ngoba manje uyazi ukuthi abafazi abayithanda ukubheka yona le esisebenzayo hayi ungasho uziphinde lafonde lathandeka hayi awengihambezele kakhulu lamadoda ungakhonzi ikamera kakhulu hayi ungasabe ubhubese ubese akhipha mina ibhizinisi ubani akho kambe ngashoni ubese Lama
Ya madoda. Angilindela ke izona. Ngangashayisa. Kodwa ngoba ngiyayicaba impilo yamaphandle ukuthi sibana kanjani. Ngengicule kuloko. Sebenzekile. Sipanekile. Khona ngokwami. Ay, no, man. Nasaan man siya babae? Tumatangan siya ang babae. Ano siya? Ito kasama siya. Kaya na putnan. Wah, nanti wrong timing man. Mana? Ini kayak ini. Minister boss. Minister. Minister. Ya wendo. Sungkhosiwe yini ukuthi mina ngoba. Minister le schedule edalekile. Mehle kanyamba benganalo ulwazi ngayo. Bafana baflopile lapha. Ngoba ngisho minister. Minister. Kube iphutha. Mistake minister. Letha singayilungisa njengamadoda minister. Sike isidingo sokuthi kuchitheke igazi. Ngiyazi igazi selichithekile kodwa ngiyasho kube iphutha. Minister. Minister. Sanibonani guys, uGugushinga lo well known as Uma G. Siyabonga ukuthi nibuyele le episode. Sacela ukuthi ni subscribe, ni like lokho ngisho kukhulu kuthina. Siyabonga.